Ubuhlobo noJehova ongumdali wezulu nomhlaba. Haleluya. Sihlaba sami ethandekayo, ubuhle buyaphela, ingcebo iyaphela, udumo luyaphela, kodwa kukhona into engapheliyo. Ofuna ubuso bukaJehova ufuna into eyanelisa inhliziyo. Oh Jesus. Bazalwane bami, bazalwane bami, bantwana basekhaya, haleluya. Akusiso isikhathi sokufuna ukusonta, akusiso isikhathi sokufuna abantu abakholwayo, kodwa isikhathi sokufuna ubuso, ufuna ubuso bukaNkulunkulu. Ayisiso isikhathi sokufuna ama-position. Haleluya, haleluya. Akusiso isikhathi sokufuna ingcebo, Jesu, kodwa lesi isikhathi sokufuna ubuso, ubuso bukaNkulunkulu. Ekupheleni kosuku ngifisa ukuthi uma namhlanje andikuba ngisuka ngiwuthathe umphefumulo, ngiyithathe inhliziyo yaloyo naloyo. Oh Jesu. Hallelujah. Umphefumulo uyalamba, inhliziyo iyalamba, ingafuni into zasemhlabeni, haleluya, kodwa ilambe imfune uNkulunkulu ophilayo. Hallelujah. Hallelujah. Elinye ilanga uthi Davide, njengendluzela ilangazelela imfula yamanzi, kanjalo Jehova umphefumulo wami womele wena wedwa. Jesus. Entambama, ihlobo zami, bengingajabula ukuthi nawe inhliziyo yakho ake idlule. Yeah, Jesu. Kusasa iSunday kuye inkonzweni. Maye kuloyo ofuna ukuya enkonzweni kodwa angafuni ubuso bukaNkulunkulu. Maye kuloyo ofuna ukungena nabantu abakhonzayo kodwa angafuni ubuso bukaJehova.